Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ihamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Ithintwa umdwebo laphana wengane zakwethu ovame ukudweba abantu asebedlulile ke emhlabeni laphana wengane zakwethu. Kuthiwa umncwabo isuke ungakapheli engekho urastar odume ngokudweba asebethule enkonzweni yabo yokugcina. Namhlanje ufike qathatha kwamashu enkonzweni kazama Gumede ongumama kamampitsha laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula uma uke wasibona lesithombe esisipostile nathi laphana wengane zakwethu ukuthi ushaye khona yini laphana urastar, ngoba siyamazi kwezinye izithombe ujwayele ukushaya eceleni ke laphana wengane zakwethu. Ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini wakuphawula. Ngiyacela uma umusha wenza okulungile, ucinezela subscribe, cinezela nebhell ukuze uzothola ama notification njalo uma siposta ivideo entsha.